Greetings to our viewers. I welcome you to Imbelego. My name is Chantel Mangete. Negest lana uzozazisa ukuthi ubani ubuyaphi. Sanibona njani. Ivanandi lihleleli phansi nje kwaMdakana eNewcastle. Sibo usiphe usiphe amageza amahle. Umsebenzi wakhe nje ubomkhulu kakhulu. Asinqabele nje okunye nje. Kodwa nje umsebenzi wakhe ubomkhulu kakhulu nje. Usebenzile kahle nje kakhulu. Siyambongela nje kakhulu nje. Futhi wena ufuna ukuthini ngalo daba lo? Mina ngancoma nje lokhu njane ubuhle bomcimbi awukho okunye engingakusho sijabulile ukubalana. Okay. Why umlandela? Why yini ekwenza umlandela? Yabona usiphe ngimlandele ngobaba wakhe oqala indidana uCwantsa. Ngimlandele ngaye nje. Ngithi nje angaphela amandla ngoba nje lapha hamba khona ila baba kuhambe khona. Yes. So angazi okuningi nje ukuthi umfowami uzothini yena. Boleta. Mina kulandeleni engingakusho ukuthi ngumlande nje kamaskandi kakhulu ngiyalizwa ngiyayizwa ingoma kusipheli ikhulu uyikhono ingakho ngimlandela nje ngilana namhlanje. Ikhona into eningafuna ukuyisho nje ngale show? Into engayisho mina ukuthi nje aqhubeke nje ngengoma. Angabuyeli nje emuva, aqhubeke ngengoma nje. Kuphela nje. Akukho okunye nje. Aqhubeke ngoshuni kababa wakhe nje kuphela. Nami ngingancoma ushuni nje ukuthi hayi lapha kakhona ufike kahle impela uright angikaliboni iphutha. Yinhle lento akayenzayo. Alright. Siyabonga. Guys, you may continue to subscribe, share, like and comment.